Umgadli we-Kaizer Chiefs uRanga Chivaviro wabelane ngemininingwane yezingxoxo zakhe zakamuva nomqeqeshi omusha uNasruddin Nabi ezimnika ithemba ngesizini ka-2024-2025. Kuyabonakala ukuthi uChivaviro ungene kwisizini yakhe yesibili kuChiefs enethemba elivuselelwe. Umkhankaso ka-2024-2025 beBetway Premiership uqala ngoMgqibelo ngoSepthemba 14, futhi uChivaviro uMagangu wenza umthelelo omkhulu kunesizini edlule. AmaGlamour Boys azobhekana neMoromo Gallants, iqembu lakudala likaChivaviro eToyota Stadium eBloemfontein emdlalweni wokuqala womkhankaso omusha. Isizini yokuqala kaChivaviro kuChiefs ibidlange ngokulimala kanye nokungahlangani kweqembu, yize bonakala emidlalweni engu-23 kuyona yonke imiqhudelwano. Uthwele kanzima ukuthola isiqu sakhe, washaya amagoli amane nokulekelela elilodwa. Nokho njengoba eqale kabusha ngaphansi komqeqeshi omusha weChiefs uNabi, uChivaviro uzimisele ngokuba negalelo elikhulu empumelelweni yeChiefs kule sizini. Umgadli oneminyaka engu-31 ubudala uthe uNabi umkhumbuze ngefomu lakhe elihle neMoromo Gallants, ikakhulukazi ngesikhathi seCAF Confederations Cup ka-2022-2023. uChivaviro wavalela amagoli ayisikhombisa emidlalweni engu-10 ye-Confed Cup nangu-17 kuyona yonke imiqhudelwano kuleyo sizini. uNabi unesifiso sokuthi uChivaviro aphinde athole ukuthintana kwakhe namagoli kuChiefs. IGallants yaqeda umkhankaso wayo kuwandulelwa amanqamu ihlule ngo-4-1 sekuhlanganiswe yomibili iYoung Africans yaseTanzania eyayiqeqeshwa nguNabi ngaleso sikhathi. Ngicabanga ukuthi enye yezingxoxo zokuqala esibe nayo mina nomqeqeshi uNabi ukuthi ungikhumbuze engangikwenza kwiMoromo Gallants. Ngingubani futhi ufuna ukungibona ngingubani kule sizini, kusho uChivaviro. Sibe nayo leyo ngxoxo futhi ibe nomphumela. Sethemba ukuthi kule sizini sizomlanda uRanga obeshaya amagoli njalo. uChivaviro wengeze wathi, ngifuna ukuvuselela lelo fomu lami la kuGallants, futhi ngethemba ukuthi akumina kuphela kodwa bonke abafana, kusho uChivaviro ngolesithathu. uNabi uzama ukugxilisa lokho akufunayo nakulindele kuthina kanye nokuza nokuba ngumdlali weKaizer Chiefs. Ngicabanga ukuthi wonke umuntu ukhuphule izinga lakhe futhi asikwazi ukulinda ukuthi isizini iqale. Ngicabanga ukuthi kuhlangene kakhulu noma ngabe siyavikela noma ngabe siyahlasela. Kufanele ngaso sonke isikhathi sizame ukuthi singafaki mina kuphela njengomgadli kodwa bonke abagadli.